Babukeli beNtuzuma TV asibingelele wherever okufinyelela khona iNtuzuma TV uchef ongapheki lo ngifika selidikiwe itafula. Namhlanje ngivakashele endaweni yase Kenville which is le eduze Springfield. So kulezi insuku kunequbula lomlilo elokhu livuka every now and then. On Thursday last week kube nomlilo ovukile washwa eGreenwood. Kwasha nje imizi la okuhlala khona abantu la kubizwa khona ukuthi semjondolo. Ade siyicover leyo ndaba sayibona ukuthi nikushile abantu balinyalelo ngendlela esimangaliso. Namhlanje ke sifikile la eKenville kune similar situation nakhona kushile. And into exakayo ukuthi kusha emini bebhekile abantu. Njengamanje nginezinsizwa la phambi kwami bafowethu bangibiza uchef ongapheki ubhuti bambiza ba uAndile kwaMlaba. Andile Mlaba. Mfethu lo mlilo lo ovuke kule ndawo awusho mfethu uqale nini? Lo mlilo lo uqale izolo ngabo past 9 to 10 silapha kuyimashi phesheya. Bengekho umuntu kuthulekile wonke umuntu vele sifuna imisebenzi besilapha phesheya. Okay, ngo9 emini nje. Emini. So kwenzekani mfethu why kuba nale maqubulo omlilo ngokubuka kwenu because ngothi beningekho? Hayi ngokubuka kwethu mina labantu bokufika ngomakhelwane bami. Ngithe ngibuya kuyimashi kuThange. Ngingena nje endlini late emva kokuthi kudlale eSouth Africa. Mangibuya late ngifika bayaphuza abahleli. Bayayixoxa lento ukuthi ngeke bakwazi ukuthi bahambe bengamoshile. Ngakusasa siyavuka siya kuyimashi sekuyaba kuyasha. Lento ngizwile beyixoxa nginabafowethu. Ngizwile beyixoxa which means iyaphumelela into ukuthi lento bebeyikhuluma izolo into bebeyihlelile ukuthi bazohamba la bemoshile. Naku ke isiyenzeka singekho. Zingaki izindlu ezilimalile kulesigameko? Izindlu ezila angikho sure kodwa zilapha ku15. Zilapha ku15 to 20. Estimate kwami angikho sure. Abanye abahlali abalinyalelwe mfowethu baphi bona? Abanye babo kwamanje bakhona la ngaphakathi banabafwabo banabodadewabo ababancikisile yabo. So thina sithe hayi sozihlalela la nayizolo silalanga okoko sijobona kusashunqa sihleli la emlilweni sitasuya ndawo sohlala la ngoba manje sesiyasaba nokuyolala ezindlini zabafowethu. Why siyazi ukuthi mhlambe bangafika futhi baphinde bashise silele kungcono bashise emini manje ingakho asikwazi siyasaba nje nokulala ezindlini. Le ndawo mfethu isondelene nomfula la anjani amakhaza because sekuyiwinter manje? Ya wona amakhaza akhona kodwa ngoba sizosebenza asakhile sizosebenza sophanda nje ukuyesweni silekelela imindeni yethu. Ukubanda uzozibonela ukuthi wenza njani as mawuphuma ekhaya uyinsizwa ukuthi hamba abafundi ubathola phambili which means uzoyibonela ukuthi wenza njani kodwa ungakhohlwe ekhaya sizele ukuzosebenza. Umonakalo wempahla mfowethu engakanani iziphi izinto mhlawumbe abafowethu abanye abahlala khona la abathi balahlekelwe izona? Mina ngakhuluma ngami mina nje ngisele nalezi zinto engizigqokile ayikho enye angigqoki kophepha ngigqoki kephi ngiyinsizwa nje ngikhala nje ngempahla zami ukuthi ungangena endlini bengaphuma u3 room 2 room ngempahla engigqokayo ngisele kanje. Ngiyabona ngonakalelwe ama fridge wami ngonakalelwe nje kakhulu. Ingakho ngithi angisaza ngazi noma ngithi ngiyaqala ukusangana noma ngazi. Mfowethu umphakathi wase South Africa uyabukela njengamanje and umphakathi wase South Africa into engirealize ngawo ukuthi unozwela mhlawumbe nina ngoba nekhahlamiso isimo leso ningafisa ukuthi umphakathi wase South Africa usilekelele kanjani? Umphakathi wase South Africa mhlawumbe mawungasilekelela nje noma ngangcono ngemichaso ngoba umkhukhu into ongeke ugarante kuyona. Umkhukhusha noma inini endela kugcwele ingane wabo imichaso ugesi kuphela ngoba into esinewariyayo ugesi kuphela ingane ziningi la gesi imichaso mhlawumbe
ithini plan mhlawumbe yokwakha yokuvuselela izinto ikhona mhlawumbe imaterial ehlanganayo mfowethu? Njengoba ubona ke kube bungaveza lapho ubone ukuthi lapha siyazihlanganisela okwamanje nje asikakabi nalutho. Sikabi nalutho. Basafikile basithembisa ukuthi bazofika no TLP kugugulwe kwenziweni but asina sure ukuthi izokwenzeka yini lonto. Akekho limalile bonke abantu bebengekho bebuye kwimatch abengekho mhlawumbe izingane ilimalayo. Bekune crash la kodwa ngenhlanhla leyo akekho limele. Ingane zikhonile ukukhishwa kwaba right. Akekho limele. Hayi sibonga ukuphila kwabantu nokusinda kwemphefumulo mfowethu impahla le silimalele hopefully uNkulunkulu uzosipha amandla siphinde sikhona ukuthi siyithenge. Hayi bonga mina. Siyabonga kakhulu umbukelo weNtuvuzuma TV uChef ongapheki lo for Ntuzuma TV News sithi we inspire. Siyanxenxa ke mbukelo weNtuzuma TV ukuthi usilekelele ekukhuleni. Please follow us on Facebook, on our YouTube channel. You also subscribe. Let us grow umphakathi wase South Africa ukuze sifinyelele ebantwini. Ntuzuma TV we inspire.